Ngibuyele erenkeni ke ngiyawuyeka lo mculo wenu ngoba niphinde nisithuke futhi kuwo nisikhulumise njalo. Sanibingelele phela sinamukele babukele emakhaya kwesimanzonzo sikulethela khona indaba zamaskandi ehamba phambili ifika ngesikhathi. Okujabulisayo ukuthi namhlanje sikuphathele imaskandi quiz lapho sikubuza khona phinde futhi sikhuphule nolwazi lakho lamaskandi. Ihloko nguphathele zona namhlanje izoqala ezokuthi usiphuzo sabatwana ukhala ngophondo okhozini kanti umdumazi nongizwe sebethelelana amanzi. uBig Zulu duba umaskandi kanti uJezekhulu usengene kosomahlaya. Mbukeli nazi indaba zokuqala. Emva kokuthi ke uSiphuzo abantu abaningi mabehlangana nabo bembuza ukuthi Siphuzo yingani ingoma zakhe singadlali futhi okhuzini. uSiphuzo bese ebhala ukuthi ayikho into emphathayo njengalonto leyo. Uthi ingoma kade ehambise okhuzini kodwa kumphatha kabi ukuthi namanje zakadlala. Uthi ingakho seziyasola ukuthi ngempela shuthi ubanjwa ngophondo. Uzokhumbuleka ukuthi uSiphuzo umuntu ongene watrenda la emculweni njengoba ungene semdala and futhi kumanje uqashwa ngapha nangapha. Ake sithembe ukuthi ngoba nabantu abalalela ukhozi nabasokhuzini belalela channel bazokwazi ukuthi besikumelela udaba ukwazi ukuthi besize uSiphuzo ukuthi ingoma zakhe zidlale okhuzini. Iyona le video yaSiphuzo sabatwana ekomunye umcimbi emenyiwe. Kanti ezinye indaba zesibili ezokuthi okoculela abafana bamgqumeni uJezekhulu usesikhombise obunye ubuciko bakhe njengoba eseshilo ukuthi usezongena embonini futhi yamaskits. Amaskits ama-comedy engamavidiyo amancane. Ubesesho ukuthi ngempela usezongena kulomkhakha lo futhi amavidiyo akhe azotholakala ku-YouTube kwi-channel yakhe lapho azobe esikhombisa khona ubuciko. Uzokhumbula ukuthi uJezekhulu futhi kade ekhipha ingoma no-Friends CEO noBig Zulu okuyingoma i-hip hop lapha akhombisa khona ukuthi akacula umaskandi noma akanawo akagxilile kumaskandi kuphela kodwa uyakwazi ukuzenza ezinye izinto eziseceleni. Iyona ke le video le yakhe uJezekhulu enza wona amahlaya la. If you don't have a man, the life is gonna be stopped. Yes, yeah, in English, yeah. The life is not going when you have no money. We must have money now. We must have money. Money talk money. Yeah, this is the money. The money. You see your money? Your money. Your money. Your money. But Jezekhulu, nama Jezake. Just the money. Kanti ezinye indaba futhi igcwame elisha litalabhe uBig Zulu waduba umaskandi. Emva kokuthi igcwame elisha likhipha ingoma yakhe la belinomtalapho khona litalabhe noBig Zulu ke lapha elisho khona ukuthi uBig Zulu idale eningi noma amatema kasho uBig Zulu wathathela kwigcwame elisha nokunye okuningi. Sandizi sikhove eBergville kho masengifikile qathatha. Kazi lokho kwelast unkabuka izondi ke wahamba kufike phi nomtshotshi idala zami zobujobo. Ngafike ngathi inkaba. Kwathi izondi inkaba. Ngathi ushunwe inkaba. Wathi naye ushunwe inkaba. Ngathi ugodo. Wathi naye ugodo amabonile. Ngathi amanzi. Wathi ibhili amanzi. Ubese ephumela obala uBig Zulu wasethi kumaskandi ngathi kukhulunywa kakhulu athi nakakuzwana lento leyo wasethi uyayeka manje umaskandi bebuyelele emateksini. Ngizokhumbuleka ukuthi uBig Zulu kade ekhipha ingoma nefezi emnyama noSminofu ethi umama kaBoy ingoma eyathandwa abantu abaningi. Ake sihlangane ngezansi kembukeli siza umbona wakho ukuthi kuthini ukuphola kwakho uma kuwukuthi umntalapho usukwazi ukuthi udala abantu ukuthi beduba umculo bebuyele kwezinye izinto kade bezenza before beze emculweni. Ngibuyele erenkeni ke ngiyawuyeka lo mculo wenu ngoba niphinde nisithuke futhi kuwo nisikhulumise njalo. Manje cha sengibuyele erenkeni. Ngizoqasha uzakwe njengoba ngishilo ngiqasha uSjava ngiqashe uDuncan.
ya ngiqashe nemfezi emnyama izongiwashela amatekisi. Ngifuna ukuqasha imfezi emnyama izowasha amatekisi nitshela ukuthi umsebenzi ukhona ngoba ngizwile kuthiwa Ezinye futhi indaba ezokuthi sebexolelene ungizwe noMdumazi emva kokuthi kube khona ama-video ebetrend enkundleni zokuxhumana ekhombisa uMdumazi noNgizwe belwa ngepi yamazwi, lapho uMdumazi besola khona uNgizwe ngokuthi upuntshuze ingoma yakhe ethi Umlaba wayinika uNjoko njengoba wafika wakhipha ingoma uMdumazi kuthe kusenjalo wayinika uNgizwe kuphela ukuthi ayifake emsakazweni, kodwa kuzwakala uNjoko esekhipha yona le ngoma ecishe ethi ayifani nale, wabe semsola sekuba khona inkulumo-ke ngokulwa nangamazwi. Kodwa-ke indaba ezimnandi ezokuthi ngoba kade besemcimbini kwamashu bathelelana amanzi khona-ke njengezizwe yaphela indaba. Kumanje sikhuluma nje uMdumazi noNgizwe akusekho olubi phakathi kwabo. Izindaba ezinhle-ke lezi, nayo-ke ividiyo bexolelana emcimbini bukhoma kubuka wonke umuntu. Njengensizwa sijike endleleni kwawukuthi sigcina sakulungisa konke sesirathi kakhulu ngale ndoda asikuyekele ukuphucuza ingoma kunjalo ngiyabona futhi ngithola umoya Njengoba besishilo Maskandi Quiz, namhlanje siyabuza ukuthi imuphi umculi kaMaskandi onezibongo ezithi umathanga lentombi ave ehlekisa ngoba awalingani, ukuhlala kwentombi ekhakonini ave kuyingozi ngoba umzali uzala indodana. Umuphi-ke lo mculi lo onezibongo ezithi umathanga lentombi ave ehlekisa ngoba awalingani, ukuhlala kwentombi ekhakonini kuyingozi ngoba umzala uzala indodana. Ake hlanganeza njalo ngomsombuluko kuzoba khona iMaskandi Quiz lapho ezobe sikucheck khona ulwazi lakho lomaskandi. Kwesimanje zonke indaba ayipheli till next time. Siyabonga. Impupeni gibeli imbongolo yokushuthi bayamgadla abafana bangakeni ushuthi bayamgadla abafana bangakeni ngashala le ntombi kanti ngishala nomthakathi impupeni gibeli imbongolo yokushuthi bayamgadla abafana bangakeni